nithukana amask awuphoxani senamile usiphezulu Mcineka noma uge ungizwe noma utshatha Kutata noqile mauze Mabusalapho must be what Sanibonani, welcome to KZN podcast. We such many people sit down to Sane, Kamalam Nyangazege ngusane nobelungu bengu, and today I have brought somebody from a certain genre, but of course is a celebrity. He's a well-known figure. Utumile, nabafazi about 50. Gadlala nabafazi about 50. Welcome, Qhosha ngokwenzo. How are you, Baba? Sanibona mabheko njani. Siyaphila, welcome ku KZN podcast. KZN podcast ngeke because sihamba everywhere and then sithatha nanombani. Sikhuluma nanombani. Asikhethe ukuthi wena ufundile, wena awufundanga, wena usisi, wena uRichi. We just sit down with everybody in this. Ngiyabonga. Buka nami ikhokhi. Yini Khuzani. Ana abantu abadala. Ngiyabonga kakhulu ukubala ku KZN podcast. Njengoba bese kushiwo ukuthi igama nguQhosha ngokwenza kwakhe ngase-ABC ngidabuka ke show endaweni yasemlalazi. Okay. Ngikhona nje ke around iKZN khona lapha eThekwini somewhere. Alright. Ngokwamatoho. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningimeme nami la ukuthi ngifike. Phela bese ngeke singabamema bonke. Ngeke sikuyekele. Yeah. So listen, ake sikhulume. So uQhosha igama lakhe ngempela khona elinye. Noma lo umtsizo lomculo. Okay, elika mama ngoNkosi nathi. Okay, sibisi. Elika baba uQhosha ngokwenza kwakhe. Wasudecide ukuthatha lababo wakho why? Yes, ngoba ngikhule alisebenzanga lona kakhulu esikoleni. uQhosha asebenzanga esikoleni. Yes, so ngithe mase ngene emculweni ngathi ndithi no angilisebenzise leli lika Qhosha ngokwenza kwakhe ngoba ubaba wazizwa engathi elakhe igama alichunyiswanga kuchumelele lika mama kanti waliqambe ngesizathu. But then manje phela leli uQhosha yona selidume kakhulu ke kubani osakhumbula uNkosi nathi esikoleni. Awade ngangifunda. Ya ukhona ma. Manje ufila kanjani uma uzahawa manje kodwa phela mshwa kana inkinga. Hayi akanayo inkinga ukuthi nje vele phela uyena ungibiza ngalo alikho igama ngibiza ngalo ngaphandle kaNkosi nathi. Leli lika Qhosha nje akaza ngibiza nakanye ngalo. Owesingakhe ekhaya? Ngosithathu. You last born or nibaningi khona abanye abalandeli? Sibathathu vele. So you last born? Yes, ngizinsizwa nje ezintathu. Oh shame because I'm how old are you if you don't mind? I mean come on tell. Mhlawumbe ngizibuzela mina nje. I'm turning 35 this year. Oh, you are so young. Yes. Shame. Yeah. Manje wawiping? Ingoba ngikhule ngabo ubhinqa. Ngizalwa yibo amabhinqa nje. Okay. Ngikhulele nje ngivele ke ibhinqa nje from school. So take me back home eShowe. Manikhula uthini bathathu wena wokugcina. Yeah. Futhi niyinsizwa nonke. Ukhule noma nobaba benjani impilo? Sikhule nje sizinsizwa sobathathu ingane zabafana nje besi ekhaya sikhuliswe ngokuthi intobazana ngoba ivele ingekho nje sizoba responsible ukwenza imisebenzi yamantombazana masiphuma esikoleni nje oqala besiyenza ukuyokha amanzi masibukuyokha amanzi ke then ke mina ngaqala phela ngoba ngangimncane ngingakwazi ukupheka so ngaze ngafunda ke sagcina sesishintshana ke sesibathathu siyapheka then abanye kwakunane inkomo ke ekhaya ukuthi omunye ulanda inkomo lesikhathi kushintshana nje kodwa ke sasingaboni ukuthi kunzima mhlawumbe manje sasingaboni ukuthi kwakunzima cha sasingaboni ukuthi kunzima kwakuyinto nje yenzeka kalula yabo was a norm into ejwayelekile so lo wayejwayele ukulanda inkomo yena wayiba nechance ukuthi akwazi ukudlala amabhola ebholeni ukwazi ukuya ebholeni lapho ngoba usaphumile manje mula ekhaya ish kwakuba yona into eyayimnandi kakhulu makuthiwa game yakhe yolusa inkomo. Yes kwakuba ngcono kunokuthi ube la egcikeni lokuthunywa usiwa le yeah. All right, so ukhulwa nomama nobaba usho kanjalo? Yeah, ubaba kodwa ubefika mhlawumbe monthly. Oh okay, sebenze good. Besebenza eThekwini. Oh okay. Ehlala kwaMasha hostel. Okay. Yes, nokuthe mangabe nami ngiqeda isikole nje ngiyakhumbula ukuthi nginami ngahamba ngohlala kwaMasha hostel. Oh okay. Yes, ngifunda la eThekwini ke. Ngizama ukwenza ezinye izifundo la nje.
laba abadala baya bawuhlala hostel obhuti bakho ya ubhuti wami lo mdala ephuma esikoleni akaqedanga esikoleni actually okay so weza wazi ukusebenza lapha eThekwini wehlala nobaba wakho umuntu ongakazayo hostel lo engimelamayo mina always ophad nendawo yes lo engimelamayo waphuma esikoleni kangaye hostel okay wayehlala la ngako izindawo lezi ngako kuthiwa yini nani ngihamba ngikhohlo la eThekwini kodwa yes Waterfront yeah kohla bo North Beach South Beach kuyale not really but Waterfront Pine Town ngako Pine Town yes nakhona ngoba wathola umsebenzi nje ndawo nathile emphoko ahlale la okay yena umuntu akazahlala yena umuntu owathuthi kancane yena umuntu akazayo hostel mina nje ngathi ngiphuma nje ngaye hostel okay yeah so uma wakhe wenzani ngesikhathi sikhulu baba uyasebenza eThekwini uyabuya uma kuphela inyanga uma wenzani uma phela ke besihlala naye ke ekhaya ke beku housewife housewife nje okay wangalezo khathi babe ngasebenzi umama baqala so nje beku housewife ubaba ke fika ngaleso sikhathi afika ngaso nje mangabe mangabe kuphela inyanga noma kuyinsuku lezahole ngazo enkulu fike befika lapho ke simhlangabeza jabuleka phatha amakheke wayesebenze eAlban ebakery hawu amakheke nanifaya amakheke ni maswidi wayesiphathela khona engangawathanda kakhulu ayesiphathela wona ngingazi ukuthi yini igama lawo but all of a sudden Tema and Godaha man. This was his choice as I said. Ngangithanda ama queen cakes. Oh, queen cakes. Manje yasho ukuthi lento nasayazi lento. Ayibo ama queen cakes manje sekuyinto nje normal kodwa kuqala yayigugu kabi isikhathi sasiphathe. So ekhaya manje show ekusekhona khona ba sakhona usaye baba sakhona baba akasekho. Yes hayi bakhona nje sebegugile nje impela. Okay. Bakhona bobabili umuntu ongasekho ubhuti lo engimelamayo. No wayehlala kwa Waterfront shame. Okay. Washona nje 2015 yeah. Okay so niseleni babili njengamanje. Yes selesibabili ke manje. Okay. Yeah. All right. So ekhaya sekhona eshowe. So yeah sekhona. Manje wawungahlala eshowe wena wawuhlala la esilungwini. Ingoba izinto eziningi zenzeka la izinto eziningi zenzeka la kodwa still njengoba uhlala lapha awukucabanga sikude no akukho kude because ngokushaya imoto uthi ngiyehla nje kenyuka kusasa nje ngizobe ngisekhaya okay ngokumsebenzi noma uzovakasha ngizobe ngisekhaya nje kusasa no ngizobe ngiyosebenza eMbongolwane okay kukhona eshow so uma ngiqeda lapho bese ngidlule ekhaya bese ngiye ekhaya ngolala ekhaya so igol wena akuyona into oyithanda lo nowake wahlala noma uke waya ube wahluleka hayi egol akaze ngihlale khona ngiya nje mangabe kukhona ngiyokwenza ngoba umculo wami ngorekodela khona eGoli ngisebenzisa istudio esegoli sayani lapha kwayane ngiyamazi noma uyani hayi ukuthi ngiyamazi kodwa ngiyazi ukuthi amabhenca uyani ukuthi kwayani manje uyani emashona niyokwenza njani washona uyani hawusashona khona abantu kwasala lo munye uba lo munye sekusela umndodana wakho even okay so nirecorda kodwa still sa recorda ngoba even uyazazi izinto yes even uyazazi izinto kahle kahle uyani bese enjengomuntu overseer bese kuyindodana vele indodana bevele sekuyena bese qalelela so utheme ehambe emhlabeni kubantu vele se introduceile kundodana nangaba nokusaba ngoba vele yes malezi album le ngikhipha uyani engasekho le engicina ukuyikhipha last year Hloko sasithini Tears of Joy. Okay, sounds like some gospel. Yeah. So biyasibuyela. Okay, yeah. So uyani nje ke washona so saqhubeka naye ku event kuthiwa kwayani namanje sokusekwa yani ngeke uze ngingasekho. Noma ngasekho kuthiwa kwayani. Then uyani niya record studio sakhe. Yes. Bese uba lo munye ongathi uyani mixele no. Thuthani. Yes, uThuthani useceleni lo. uThuthani engineer. Uyena esifikela kuyena mangabeqala umsebenzi. Okay. Urecord kuyena uthatha ocaptureisha isound from the beginning from the namagama yonke into uyena wenza yonke into uThuthani. Then mase kuzoya kwi mixing
mase ke sekumixwa ke umsebenzi ohlanganiswe uthuthana usubalansiswa ke manje ama levels ukuthi igitha ingabi ngaphezulu kwama voices nama voices abalance ngabikho ngaphezulu kwenye nanokuthi khona okufuneka kwehliswe noma kwenyuswe sekudwane izinto eziningi so seku even ngelo mfana kaYani uSmith ithushwa ukumixa ke lokho ke so bese kodwa uthuthana uyena ofaka konke emshinini nje ukufaka kuhlaza kunjalo uthuthana bese bayakuhlanganisa ke ngendlela ke lapha yana bese behlanganisa ngendlela koYani so nina nje ni loyal nje niyazi usibone nizele kusibanibani niye kusibanibani yes kuukuthi suka la kuthuthani imost abantu abaningi baya khona imost kenzeka abanye amanza kwezinye indawo yes ziningi iduty egoli zika Maskandi eThekwini uzikhona yes ziningi la eThekwini kodwa into ekhona ama sound akhishwa ziduty zawafana so ilokho kusenza okwenza ukuthi umuntu ayela khona athokoziswa isound yakho khona mina nje eyakwayani ngiyayithanda ngoba ngibuka nginane belief ukuthi ama hit amaphuma lapha kwaYani yeah okay so uyakhula ke ekhaya uyafunda uhamba uyosebenza nobaba kwaMashu yahlala ke kwaMashu hostela wenzani wenza imisebenzi ematohweni baba amatoho kwenzakalani kaMashu into engayenza kwaMashu oqala ngikhumbula kahle bengifunda la eThekwini nje because ubaba kabanganayo imali ukuthi angise kulezi izikole ephezulu like ama universities obani okay so wagcina nje kuma grade what yes ngagcina ngazofunda kula ma college nje la agcwele iTheku because ngangifuna kuba kwazi computer nalokuthi ama namakhono yabona ifana nalezo sana ngafunda lapho ke so mangiqeda ukufunda lapho ke ngiyakhumbula ukuthi ngathola chance yokuthi ngusibasari no not basari ngathola itoho lokuqala ngalithola ukusebenza kokuqala ngangihola 600 rand ngenyanga I don't know noma ngenyanga kwakuyinyanga noma kwakuyini le kodwa inkulu mali uphuma emakhaya yes kwaku 600 rand lapha na ehostel kwavula isikole esithiwa iAbet okay fundisa abantu abadala okay yes so ngafundisa khona ke hayibo we wawuthisha fundisa abantu abadala wawuthisha yes afundisa mathematics nje hayibo kubuye kusuka umsindo lapha omkhulu kabi wani manje umsindo lapha na abantu abadala bengayi understand lento ukuthi ukhuluma ngani phela kongamela ushow mathi kumele ufundise 1 to 10 10 to 20 phela manje inkinga usenza isibonelo okay sibonele ukuthi manje babu sangweni mangithatha inkomo zakhe ezu2 ngihlangisa neka babu bana ezu2 kubanga lokho ukuthi ezami inkomo ngeke ihlangane nezalo ufundisa Nkosimalanga uzokubuza ukuthi zihlanganiselwana why kumele ihlanganise zabe manje cha singenza isibonelo cha sibone ukuthi kuzoba u4 kuzokhipha u4 uma A2 gcina manje kube izinto kanjalo nje ugcina uchaza ufuna isikhathi singakanani lapha noma kokuyinto nje kwaba into nje ngicabanga ukuthi mhlambe kodwa zaphela inyanga ezo6 for sure okay yeah waxoshwa Nkosimalanga cha asixoshwana akaze lokungaqala ukusebenza kaze ngixoshwe akaze ngixoshwe lokungaqala ukusebenza kusho phela nje angazi kwaphela itoho sathi nasivale ngoba kwakunodlame lapha okay ehostel ngingasahambi ke ebusuku ngoba sasingena ntambama mabe buye emsebenzini abantu abadala gcina senginokwesabela manje ukuthi kuyabulawana manje ehostel ebusuku ngaphinda futhi ngasebenza ngathola itoho la kwamasipala la kwabani kwakuthiwa yini yana kwakuthiwa yini kwaParks Parks and Recreation yes sihambe emahlathini lapha kuthiwa sikhipha ihlahla lezi engekho emthethweni kuthiwa kwakuthiwa yini ihlahla lezi engekho indigenous kwakushiwo njalo okay besifundisa ukuthi iziphi kumele izingabikho ehlathini zikhishwe kulokho nakhona futhi lahle nithathe yes izumbulo ufuna siyikhiphe phansi siphule babekutshela ukuthi uma ubona isikanje ngokungenze ukuthatha iswrong kwakwenzeka ukuthethiswe khona lokho ukuthi awufuni so but that was a good one the Parks yakholo yeah
yayingcono ke imali yalapho Ah, because ngiyazi. sasihola u2000 nemali ngenyanga. Then Akuzona into ezenzeke kudala phela usemncane una 35 so izinto nje zeminyaka nje 2000 sasihola u2000 nemali ke lapho ke cha kwaku right nami sengikwazi ukuthi ngiphathise imali ekhaya ngiphathise kuba into emnandi ngiphathise imali ekhaya ngoba wayibona ukuthi cha impela ngiyasebenza akusakhamba ubaba kuphela afa imali awusiyalekelele okay ayike ngaphinda futhi ke la engaqala khona ukusebenza isikhathi eside asibeside ngesikhathi sengithola umsebenzi ezimbali okay ehotel yazi izimbali ujwayele ukuya khona ngihlale ngubona nje khona awupheli khona hayibo ngangisebenza ke elodge ezimbali lodge okay ngiyasiqaleni ya senzani izimbali lodge ezimbali lodge ngaqale ngasebenza ngilo Khuzani kwakuthiwa yini leyani kwakungangizi butler service okay yes bathi befika kubo wena olento bathathela izinto lezo sofaka suti faka kanjalo nje mfowethu uqonda ngangiqonda hayi ngiqonda elodge ngahamba ngathola isikhundla sithe ukukhuphuka ngaba ilokhuzani head butler ke manje sengiphethe bona la so endoda bona laba sengibona isikhwama sakhe sisele lapha ya ngasuka lapho khona lezi imbali ngaba usupervisor ke manje ke sengisupervisor ke uhamba iphinyanga inyanga inyanga uyihambayo hayi yeke ngabikho ngaleyo nkathi sikhona manje all right okay ngabikho ngaleyo nkathi so ngawusupervisor khona lapha ezimbali yonke lento yenzeka lapha elodge phezulu kusakhiwa ke iresort khona izimbali resort esenzele lokukhuphuka nabo nje lokhu ngikhuphuka then ngingagcina ke bengimuvela eresort ezantsi okay the main one now. Yes the main hotel ivulwa nje inkulu ikuthele likhulu kwezantsi iresort ngamuvela khona ke hayi ke kwamnandi nje futhi kakhulu wenzani nakhona ngangisupervisor lapha kwa housekeeping ngithi ibutler service yayingaphansi kwe department yakwa housekeeping uhambelana ngiyeza la ngizokuchazela hayi ngizokuchazela then ke kuthe ngokuhamba nje kwesikhashanyana ngashintshwa ngayo fakwa phezulu gas services okay ngiyosebenzela econcierge okay econcierge ke lapho ke ngashiya housekeeping ngisebenzela phezulu sekumophi le concierge sekuseconcierge singaphambili ke kwasebenzeka futhi kahle inkinga yaqala makushintsha imanagement all right yes kufika management entsha all right ayike yafika ke management entsha ke esisuke thema ifika ke yafika ke yafuna ukwenza ama changes ke ngendlela ke efisa ngayo ke efisa ngayo kama changes ke ayi qaqala ke kwanzima ke manje ukusebenza okay izimo zokusebenza ke zanzima kwanengqinamba nje iningi kakhulu ke then ke wathi hayifusekani madoda ngihamba mina hayi lutho kaye ngabekezela impela ngifuna uqamba amanga mhlawumbe inyangana ngangabezela nje isikhathi impela khona ngingase kuhle ngibona ukuthi akukuhle la kwasho sengiqalile vele ukucula okay yes sengiqalile ukucula ukuthi ke nami into eyingishaya kakhulu isikhathi sasingavumi kahle esokucula nesokusebenza ngoba ngimele uhlezi lapha phela mwenza lezi zinto ama hospitality kwakunzima kakhulu ku hospitality ngoba isikhathi sasingekho into engisho asike isikhathi lapha iholiday nje wena uyazi ukuthi kumele usebenze yeah ama weekend akhona awaba nokwabala into ke eyafike yanzima kakhulu kuthe sengiza lapho kutheni ngigcine ngihambile okay kwashona ubhuti okay engimela manje lo yes sikhuluma washona yes theme actually ubhuti engimela mayo kuphoqele ukuthi manje mina kufuneke imini ufuneke ngibe up and down ngilungiselela ukufihla kwakhe okay then
kodwa kwasho ukuthi ke ubhuti omdala ke nje naye ke vele ukhona uyena ke owenza ngoba phela umsebenzi nami wangibhoqa ukuthi ngibe semsebenzini then ke umfihlo wawuzoba ngeweekend kuyi-weekend so kuyi-weekend la ehotel ekuthiwa kubhizi ngiyayazi ke lo sekuthiwa namhlanje akho umuntu okwela ngiyakazi nje kodwa nje ubhuti washona mina ngaze ngiye ekhaya nje ubhuti eshonile apha kodwa ngase ngicela ukuthi i-weekend kodwa le azofihlwa ngayo ngibe ngikwazi ukuhamba ngekhaya hayi kube ngathi ku right kuthe kufanele ngihambe Friday ngithe ngolwesine bangibiza bathi bacela ngingene Friday umlindelo plus amazulu imlindelo kufanele ngingene Friday mangizongena Friday ongenani ngizophuthuma ngizovuka ekseni kakhulu bese ngiyekhaya ingiphathe kabi le nto kodwa ngicine ngivume kodwa ukuthi ngizongena ngihambe ngifike ngingene ekseni ngawo Friday ntambama Friday ntamba uzohambe ke mina ntamba ngigijima ekhaya ntambama Friday ngiyabizwa futhi kuthiwa extra in gain kuthiwa bebizwa ngayo ama shift extra Friday ngiyabizwa futhi ngentambama kuthiwa ngoba mina ngiyiphezulu nje guest services then lapha kuse housekeeping bane staff esishodayo njengoba ngoba mina ngiye ngasebenza khona manje kuzofuneka ngibasize kusasa ekseni kusho lo koyena oyimphathi nje omkhulu oyi-operations manager hawe sekuxoxa kwathi urana vele ngithi babefuna khona ukuthi bebengixoxa ayi ngithi mina ngeke ngikhonde ngoba manje kusasa kuyancatshwa ekhaya and futhi akaze ngibe sekhaya umdabo omdiya wayisuka yes khona lokho khona lokho owomdabo wasendiya manje bathini uthi kulungile hamba uzohamba ekhaya uyesho ufika uncwaba makuphela umncwabo ubuye uze emsebenzini hayi ngithi mina ngibona ukuthi ngizokwazi ukwenza leyo nto because phela manje show bakhona la show iqhelile futhi hayi ukuthi ngihamba ngemoto yami ngihamba ngetransport ye-public ngizongipick up yini madoda kwakhona lokho nje ukuthi ngithi ngingaze ngibeke bese ekhaya for the whole week kushoniwe sengizofika ekseni anginasemntwini ngizofika ekseni ngithi hayi ngivele ngibone ukuthi akafuni ukungiletha ngithini lo ngiye kulo engangireport kuyena ngimchazela isimo ngithi mina yazi lapho usibani balo ngitshela inkinga lapho engayi-understand ngizoyenza njani athi lo ngiphethe kwakuyinsizwa kwakuthuma yenziwe yakwakhulusi umuntu nje omnyama ahamba yokhuluma nalo wase housekeeping oyophethe khona kwathiwa angiyobalekelela khona lo walapha housekeeping angibiza azokhuluma nami athi uyeza ukuthi uthini kwakuthiwa urana lo andi umukherji lo urana mukherji ntonto njalo labantu lapha ngithi mina manje lento iyinkinga lento athi lona hayi mina angishodi ngestaff kusasa sengicovered so wena ungahamba ekhaya ngiboni mina inkinga hayi mina ngihambe ke ngiyekhaya ngihambe ngangivele ngizoba off uSaturday and Sunday ngibuye Monday awu sayakhala ke lapho mangibuya Monday ngibuya sekunikezwa i-suspension letter ukuthi sengiyasuspendwa ngihluleke ukuhlonipha imiyalelo karana wara but laba lethule nje ivumile nalo ngitshele indaba hayi kuthiwa ngisasuspending okay kuthiwa ngisuspendiwe ngithi ngiphi suspension ngifonele futhi ngibize kuthiwa ngize emsebenzini okay ngize futhi emsebenzini mangiyafika emsebenzini kuthiwa ngomhla kabani wena wangena endlini ye-guest zawanthile i-guest lapha kuthiwa lalahlekelwa angazi malini nama $300 tonton kwafana laptop yalo manje izofuneke ngoba kwangena wena nenye intombazane efuneka iniyokwenza ama-polygraph test tonton polygraph test uqala ukuthi uqamba amanga lokhu ukuhamba uyohlala lapha ubufaka imibuzo lie detector test ayingahamba ngaya khona ngayakwenza lezo zinto okay
ngihambe futhi ngithi phela vele ngisaspendiwe futhi mangibuya lapha ngibuye Friday kwathiwa ke ngithi phela kwakuthiwa ngisuspendwe ngoba kusenziwa i-investigation uma sengibuya wait ubususpendiwe ukuthi wena awulalelanga sharp in that suspension usuphinda manje uyabizwa sekuthiwa wonile unecala khona icala likhona uyasuspendelwa ke manje ke sengisuspendiwe manje kule suspension ekhona kuthiwa kwenziwa i-investigation akufundwa hayi ngithule futhi hayi ku-right akudaki hayi mangibuya ke ngehlanga kuthiwa ngibuye ngalo ngibuye sekuthiwa hayi i-polygraph test wena uyifeyilile of which means ishuthi le mali yantshontshwa yini wantshontshela lama-dollar kwatshontshile angisakho umuntu nalapho ngena kuleyo ndlu because babesho idate futhi eyayisithi ukuqhela but ngiyakhumbula ukuthi kupossible ukuthi ngangena ngoba khona izinto thina esasebenza e-concierge kwamagesi mangabe esedineni unezinto kuthiwa khona ama-room drops ufuna uhambe washiye endlini afike kukhona angithi lapho kusuke kuzongena umuntu wakwa-housekeeping osuke ezolungisa umbhede ebese ngena mina ngifike ngibeka lapho manje bethi uwena bayambala bambala nawe ukuthi ungenile so sekuthiwa mina ngiyifeyilile i-polygraph test wayiwina lo moya kwathiwa yena ube right yena umuntu oyifeyilile yimina hayi ngibona ukuthi hayi ziyangikhalela la wethola i-report ukuthi bakutshengisa ukuthi ngempela kanjani utshela ngombono angiyitholi ngiyatshelwa nje hayi uphumeka then mangibuya ke kuthiwa sengisuspendwa manje sekufanele ngibuye sengisuspendwa ukuthi ke manje I am officially suspended kuzofuneka ngibuye ngasukuthi sengize eqaleni uhamba that day ulo test ngabuyi eqaleni hayi ngibuye ngize eqaleni ke kuqale ke kukhulunyeleni le ndaba ke leyo ukuthi ngaye ekhaya mina ngangabuya ntontonto guess what lethule eya confirma ukuthi ayidingi usizo lwami iyona esi against me nithi ayikazi kusho konke lokho all right ngapha leli kwathiwa ayikho into ezokhulunywa la ngoba I guest yes you guest can't do this reputation why did you do it dad whatever kwakuningi nje hayi isinqumo kusathi ngiyaxoshwa then uma ngixoshwa then ngahamba ngaya eCCMA CCMA kwasho ukuthi nganginelo Khuzana ngangine union esasiphansi kwayo kwakuthiwa yini sathawu sound into kanjani into enjalo hayi sathawu yenza umkhulu kabo umsebenzi lapho khona nje umama nje kuyena wayengimele lapho kasathawu ke sayicaleni ke hayi ke zafike zakhala ke ecaleni bafike bahluleke ecaleni waluwina ke manje luwina yaqala futhi ukuthi abangibuyisele emsebenzini kafuthi abangibuyisele emsebenzini futhi ukuthi ngibuyele emsebenzini bafike nje into yabo yangaba nalokhuzana yangaba nasisindo babuzwa nje ukuthi how come ukuthi umuntu lingathi akaye emngcwabeni kushona umuntu wakubo nizokwenza kanje wala okwesibili into yaphinde futhi yabakhona umuntu wangisiza kakhulu futhi intombazane lena accuswe nayo le ntombazane ngathi mangibuza mina ukuthi lapha kwi-polygraph test kuhambe kanjani ku yathi ayikazisiwe sidala so uye wedwa kahle ngedwa kahle then lokho kukodwa kwakho ukuthi ushuthi beluvele limtargetile phela wayengaya apha ama result alo omunye yes watestify ukuthi yena akazayo kwi-polygraph test then ke kwase kuba inkinga ke le then kwaphoqa ukuthi hayi kufuneka ngibuyiselwe emsebenzini bangibuyisela ke ngase ngihlalile like 3 months mangikhumbula kahle after usubuye sengixoshiwe ngaxoshwa ngahamba 3 months ngabuya NS4 kwaphoqa ukuthi manje bengiholela izinyawo zo3 wabomvu ndoda ngayithola imali lapho ngicabanga ukuthi i-album yami yesibili nje ngayikhipha ngayo leyo mali ngayithola imali ingasebenzanga kumigidi so mase ke sesilokhuzana sengisebenzayo sengibuya hayi ke base belapha ke emva kwami ke
Ngathi isikhathi ukuthi ngifika nini. Kwaphela uhambo uzosibopha wena. I-breaking ngibuya ngesikhathi ngabona ukuthi ayisekunzima la. Then ke lapha abathola khona ithuba lokuthi ngishiyeke ingesikhathi ke i-company i-suggest ukuthi kumele yenze retrenchments. Bathi mina besho njalo ngizwa leyo tifo ngathi mina ngokuqala ke lapho kodwa kube lula. Nangempela nje bantu bengibiza nje bethi bangibizela indaba yokuthi izokhulumisana indaba ye-retrenchment ngathi mina hayi kulungile. So ke nginike nongokwami. Yes, ngawubonga nje umsebenzi wehotela lapha ngathi ukube ukungibona empilweni umsebenzi wehotela leya nto ayikuniki isikhathi. Awukhona ukwenza lutho. Usho izimbala uyithanda isesi nje ngisho ukuthi performa lapha. Akaze ngiye khona ngisho. Aso awufisi nje. Ngiyafisa ukuyoperforma khona. Hayi baqhatheke. Kodwa awufuna ukufike. Ayisewashintsha phela manje namshona lo manager ayiseko. Wababuyisa some of them but they've got new. Ayiseko vele. They've got new kwase kwashintsha even igama you know so kwabe the capital but bashiya esinye some stuff so nje hayi angifisi nje le ndawo waqala ke mawusuka lapho wasukhipha umculo wakho ke ngase ngigcile emculweni ke nje one week wakhipha i-album yakho ke yesibili ngakhipha yesibili yayibizwa ngani yayibizwa ukuthi competition yayinale ngoma emnandi ethi amnamathelane okay all right waphuma izinto zawo washo zile mali engiyithola lapha hayi kwagqama nje kwakhanya kahle futhi le ngabo kwakhona ngathi mina uyazi sometimes enye into iyayenzeke kabi kanti ekugcineni lethu ubuhle because ukuba lento ayenzekanga lento ayenzeka lapha eZimbabwe namanje lapha vele ngabe ngisengisastuck nje nakho lokuqhumela ama suitcase ikhwama lapha nama suitcase ngabe abantu bethu lokubuka lokungaceli ngisho inamba ungakwazi ngabe sengaye ngakuqhubela nje kaningi mina phela upheli lapha awupheli ngabe ngaqhubeka kaningi ngabe sihlela ku-album isingakhi manje ika 8 lengizoyikhipha this year bingaki iminyaka usemculweni owes10 lo owes10 yeah owes10 lo ke kuwona okay yeah. So ke ugcineke uphumile ke kule ezimbali ukhiphe i-album yakho yokuqala i-competition I mean isibili kuyona eqhamile ngoba mhlambe liqala ngesikhuluma kakhulu ngoba lokuqala iqhamanga kungangisekhona lapha stakhe khona so ke uhambe ke manje ke wenze njani le eThekwini ubuyele uhlala ngase le ndawo sokuyona angithi concentration ukuhlala kwami ojongathi ingoba bengisebenza ezimbali eduze angibaye ngisasuka khona ngoba kwindawo indawo ekahle into engishana ngayo yodwa ukuthi abantu bakhona ngihlala nje namandiya lapha okay awazi ukuthi ngenzani kakhulu so abantu bayathanda ukunaka mangabe usemehlweni abantu manje abanandaba bazazela bonela lapha nje manje wana ndaba nje ibolela umuntu nje umuhlangana nabo bakhona bona bazi ukuthi ngenzani ngabanye abantu esihlala nabo kodwa nje abantu bethe ungasho usawustruggleshanga kakhulu emculweni no hayi ngabe ngiqala nje ulento ungasho ukuthi owamukelekile hayi bashoshe bangamukela kakhulu abantu yini okwenza bakumukela abantu ngicabanga ukuthi into engisize kakhulu i-social media oqala ukuthi bengivele ngi-social media ngiqala bengazi futhi kakhulu because bebengazi kakhulu ngezikhali zomgqumeni sisi mina ngimlandela umkhulu kaMgqumeni kunalezi beyama rivals nokho into njengaleyo nje that's what tell me lento yokuduna igqama kakhulu engasekho umgqumeni kahle kahle yes kodwa ngoba mina ngangibukeka nje umuntu wayephambili kwase kuthatha regarded as induna yes bese ngibambe offside angihlalanga manje from the heart yabo but now that's to talk about it ngiyavuka mina ukuthi hayi manje ngeke no wena wawinduna Mgqumeni Mgqumeni kodwa lokho ngabe induna eseshonile phela ngoba ama group igqame afterwards igqame nje futhi I think konke from 2010
kuzala Kondidane. Yes, kondidane igqame lapho uFacebook busanda kufika lapho. And nathi singakawujwayeli kahle usanda khona kwakuyimake sikwazi ukuthi senze ama group ko Facebook. Okay. Abantu abathanda umgqumeni bengene ngala, abathanda umtshengiseni bengene ngale. Baxoxe plan izinto ezini. Yes, unfortunately lento yenze umgqumeni eseshonile. So mina ngoba ngangiyiphambili ngicreate lo group wase kushada ukuthi yimini induna. Yes, yeah. Uvelo ngale ubhengu enduna yamagezi ephambili. Oh, amagezi anendidane same thing. No, kwaku yena ubaba kwakuyindidane kodwa kube kuthiwa amagezi. Iqembu lakhe amagezi amahle. Yena yindidane. Umholi yena indidane yadida abaningi. Ngoba njalo mayishaya intombi akhuluma qeda imlomo kusuka amadube emakhandoni. Hayi mina ngoba sashona. Hayi bongo ziyasala. Yeke kuthiwa kofi izinto zokusala yibonga. Mina before singena sigxilele ku industry ngifuna siqedele ngoba lentuzane le personal le yakho. Nje okay right ke khiphe i-album yakho shona sekhaya ubatshele ususele nomfowenu lo munye use akasekho khona umama nobaba unengane nginendodana eyodwa neminyaka emingaki ina 15 manje ina 15 awukwenza le game esikhona so how long you've been married ngingaki iminyaka ushadile angekho married ubani uthi ngimarried cha ngiyabuza bese ushadile noma ushada kana Iwuzile iminyaka ngishadile. Usandela uKazi. Ngisho. Obathanda uKazi. Hayi kanjalo uyibeki kahle mawusho njalo. So uthandana noKazi. Akekho umuntu ongabathanda uKazi. Okay, uKazi. So so yabathanda uKazi wena. Cha ngithanda abantu umuntu engimthandile. Ngisho kuthiwa uKazi awunankinga. Hayi anginankinga makuthi ngimthandile. Yini uKazi? Abaku Maskandi abasibesaza abathanda uMaskandi. Mina ngoKazi? No. Awuyena uKazi ngoba angilazi iqembu okulona. Yeah, nginaqembu I just love Maskandi. Futhi awuyena uKazi phela oKazi leligama liqhamuke laphi? Liqhamukele ekuthenini nguthanda amageza. Ubusuthi wena uyigezakazi. Umuthanda ukhuzanikazi. Ubusuthi idlamlenzekazi. Lapho sekujayela bokazi. Liphuma lapho leligama. Umjikijela amalentuzana amachalahakazi. Amachalahakazi. That's why ke kuthiwa wokazi ngoba leyo nto isuke ibhala abantu besifazana. So ke mawungenali iqembu lilandela uMaskandi awuyena kukazi. Umuntu othanda uMaskandi. So uthi wena awunankinga uyabathanda abantu. noKazi awunenkinga okuthandana nabo uyathatha nje lapha koKazi emaqembini ahlukene mangabe lo engimbonile sathana ukuthi ukuliphi iqembu lo mangimthandile ngiyamthanda mawukuthi nawe musutholile ukuthi awunankinga futhi cha yanginankinga so singaconclude soKazi yabathanda hayi kanjalo lo mbuzo ubuzayo ufana nokuthi wena uthanda amantombazane ngiyawathanda ngizokuthini ngithi ngingawathanda akekho umuntu wesilisa ophila ungawathanda amantombazane abantu besilisa bayeke ngisho ashiye ekhaya uthola ukuthi angakwazi ukuyithathela uthola bakhe inini ayiphuzele ekhaya kodwa uphuma endaweni ebumnandi ngoba khona amantombazane into enjengaleyo. Now let's look at the industry ake sibheke uMaskandi nje qali ngoba why ngifuna usho kanjalo but let me not say that because would you say umculo wakho no appearisha because you know why I'm saying that I've seen you performing in different places wena uperforma kakhulu futhi kule ndawo lezi zinento zohulumeni hayi performa namaphi mina ngisho esontweni engisho khona ukuthi umculo wakho ngikho ngingafuna ukuthi ngithi kuMaskandi because would you say ukuthi umculo wakho apperisha abantu uthandwa in all like in on singesi kodwa khona lokho ngiya understand into enye ngizame mangabe ngenza amaculo ngiyenzame ukwenza iculo ezothinta wonke umuntu noma ngabe uhlolo lomuntu lokho ke kuyangisiza ngoba ukuthola umuntu esethi angena umuntu othanda uMaskandi kodwa le ngoma ngiyayithanda le ngoma usuke ethanda into eyishoyo not ukuthi uthanda uMaskandi nje ukuthi uMaskandi cha uthanda into eshiwo ingoma bese leyo ngoma kanti ikuyitune kaMaskandi kodwa yena uthanda le nto eyishoyo that's why uthola ukuthi umuntu ethe ngomeni yami angena umuntu othanda uMaskandi kodwa le ngoma ngiyayithanda yabo
So ke ilokho engeke nguzame ke lokho kungivulela iminyango ukuthi ngikwazi ukuperform endaweni ehlukahlukene ngingaperform emcimbini kaMaskandi kuphela. Eliphi iculo othi mina ngazi a couple of them but eliphi wena othi kuwena hayi yabona leli lingifakile entweni ngiyabona leli I know ali1 yes because nami I know a couple of songs akho abantu abawaculayo mina iculo elangivulela iminyango kwi-industry like njengawo wonke ama-artist yakhona nawe uthi onke ama-artist aneculo lawo kuyilona elimfake kwi-industry ayocula ngisho sena 50 me-performer alicule lelo culo okuyilona culo lamfaka kwi-industry elamvulela umnyango liba lodwa wabumaningi mina leli lithi yamnamathela ne ilona culo leli langifaka kubantu ngoba yakholelwa kulona lakufaka langifaka impela ngoba ilona elathola i-airplay kakhulu futhi emoyeni. It's like nje uzokhumbula ama artist nje ngizoza isibonelo mangithi ingoma bayodwa efaka umuntu uyabona uma ungaya into encane ingoma yokuthi wow Thembeni yona ngoma yamfaka yamvulela. I just discovered a nice song of Untencane and then I'm playing the song to say I think we were driving to Venda Ivaga so they play it radio driver well so I'm like wow I come to jail shameless song was nice Ivaga legazi so now badlala ngeculo ngento yabo right ngefoni yabo okay sengizayile iculo usikudlala mina ngiyalikhumbula ngithi Vaga manje lokho 20 encane is nonsense Vaga into encane abla tete manje umjikjala leculo lipi onithi ufana siculo lento encane why she changed his style because now yabo lethu wawuthembeni for mina I personally angithandi you know or I don't like the new music but I've discovered that he used to be more not like hardcore like he's more like sounded like umjikjela or something like that so you guys sometimes do that of changing the style noma depend umuntu mhlawumbe ubone phela ukuthi no angithi phela mawenza i-album kumele ibalance so you cannot cula ngendlela eyodwa for the whole album because kufuneke uaccommodate omunye umuntu othanda esinye style ngithi yebuka wena khona indlela yakhe ongayithandi khona le ufike wayithanda that's the reason why kumele wenze i-album ngoba khona abathanda nawo lokho abangayithandi lento seriously yokuhlaya because that song is like I'm going to kill you right now Oh, so it's very important for you. Yes, because even I'm a gospel artist, even laba, even Maskandi genre hip hop, khona uthola ukuthi it's more like proper hip hop, and even more kind of Zulu or whatever the language they use. Even gospel artists, kind of traditional gospel, mamuhlenge umhlaba, and then you find abokhaya mthetho, those kind of song Jojo, yes, let gospel thank you Jesus, thank you Lord, glory to you, whatever. All right, cool. So uyenzeke le album wanginamathela ne and then ubona ukuthi hayi nozinto ziyahlangana ubese uthi khiphenge. Yes, ngenhlahla yami ke ekhona ayikho album sengingayikhipha yangabi nayo hit because kuyenzeka ukuthi album uyikhiphe ibande yonke uthola ukuthi no usho ukuthi ayibandi kodwa ke zimnandi ingoma kodwa ayikho hit kuyenzeka ingoma zibe mnandi zonke kodwa ihit ingabibikho ihit ingoma esuyingene kubantu bayicule noma lapho hamba khona ngithe mangibuyela ngenye i-album elandelayo ehloko sithi top 10 ingoma egama lapho namanje saculwa yonke indawo le ngoma ethi bamthathile osozimali yes bamthathile they blimp would you make me your backup singer? I can. You don't mind? I don't mind. Okay, cool. Especially mangizoshuthi music video uzovela ngokumusha uvela abantu abadala awuyithatha serious bamthathile osozimali iyona ngoma ngisho ngahamba muphi umcimbi owenziwe wesiZulu owenziwayo noma kuphi alisala loculo intombi ziyacula lelo and ayikho into ekwenza ube proud as i-composer yeculo olibona abantu belithanda bengenile umculo wakho uyadla unemali? Anginayo. Uyishonisa apha imali yenzani? Anginayo imali. Mobhukho imali yenzani? Ngoba nengane e1 wena futhi unini uyayondla. Nginengane eyodwa. Futhi uma uyasebenza. Usebenza phi? Yeah, uyenzani? Nginengane eyodwa. Single parent. Okay. Ingane eyodwa. Where's the mother? Kodwa ayiyodwa. Kahle kahle. Ngoba ekhaya.
ngobe ekhaya ingane zabafowethu vele zabo lo wahamba emhlabeni wesenenganeni yes yama nengane unengane zo3 yimine ubabwazi kwemini yes ngobabwazi embili nje kade iqala euniversity this year shucks omunye use UJ omunye use DUT eMaritzburg okay I get you now yes umfowethu ke lo mdala akabanga nayo inhlahla ukuthi asebenze nje kahle into ephilayo ukubamba then ngaleso sikhathi bekhona kubhede qhamuke kuye so ke impilo naleyo nezakhe ingane unengane yodwa ngiresponsible futhi nalapha okay yes nama parents ama wasasebenzi ngiresponsible for all shame phela uyadinga ushuga mama ke onormal uzokutholela lengane somthana phezulu imbali bathi nje noma imali engenayo ke akusho ukuthi ngiyahlupheka cha ngiyaphila unegeja angihlupheki right cha right ngiyalithemba angihlupheki because ngikhonile ukuthi umuzi wakithi ngiushintshe kulesimo kade ukusona ube esinye singcono so step by step kuyalunga nje and ke empilweni ngayifundisa ukuthi I don't have to compete no I have to phila impilo yami ngendlela engifuna ukuphila ngayo as long as ingane zami singakafiki utheni mayicela into ukuthi baba ngicela ukuthi zingakutholi yes it means that impilo yami sahamba kahle uNkulunkulu sangambonga nazo lalela konke ufuna ukubuzana siku album is4 isithathu yes le i-top 10 in also small so smart isithathu sizofika kule yokugcina uyikhiphile khona imibuzo emincane nje ufuna ukubuza yona nje futhi ngizocela nje uma uphendula ungalokho ngibuza ngizokuchuzisa nje mengithi le mbali le eyelo noma ebovu sothi hayi ebovu ukuthi isakho ithande imbali akuzukushithwa support statement sakho support no bazoloku supporta la Kaizer Chiefs or Sundowns oh ungizwe noma uthatha uthatha all right Mcineka noma ugay Mcineka okay igcokamelisha noma indlamlenze none okay uvelo noma umhlengi imali uvelo all right asiqhubeke sophinde wangithola but then wrong ngikuthe choose no so manje you can't choose there kunezinto engachoose yindaba why singachoose ngeke phela khona inyama khona ubisi ikati la liye choose no noma ngingachoose ngoba lithanda zothula izinto cha phela kodwa phela mhlawumbe uthe ngingasupport ukuba bengizokufanele ngisupport kufanele ngichoose then bengachoose okay sichoose akusupport choose kubuthini umbuzo okay ubuthi umbuzo igcokamelisha noma indlamlenze obvious indlamlenze support your statement ingoba yena umuntu osondele kimi kanjani uyena umuntu engiphila naye all right uyena umuntu okengicheck nje ukuthi nginjani empilweni angifonele nje okay yes uyena umuntu futhi engithi bangenza umculo wami esesifitheleshane naye ikhathe eningi oh yeah you actually have 2 songs na khona lena zingashaya sentesikebheni yes emhloni lokuni bambizisa lapha yeah yes okay yeah so that's your reasons that's the so yena umuntu ocabanga ukuthi uclose naye emculweni angisakhulumi ngalo mungu sengisho ukuthi nje generally kulaba kulezi general abakhona njengamanje ama-artists nje akhona njengamanje abantu umuntu oclose kakhulu uyena uKhuzani nomfokamchunu uCevuzinja okay Cevuzinja lo nakanama dread akasenawo kade na kade na le kade wathi kanje lo wakithi uJiva lo nama dread uJiva zimnike lo awuzwana ubhuti wami hayi ujazizwana siyazwana kodwa awumthandi not ukuthi angimthandi asikho close ngaleyo ndlela nje compared to laba abawu2 okay yes not ukuthi azizwana akekho umculo engazwani naye noyedwa yes ngoba ngisho nawe ugcoka manje asinasi but ungathatha iside ngeke ulithathe
uma kuthiwa kufanele ngithathe iside njengoba usuthathile yes makuthiwa kumele ngithathe iside ke then ke kufanele ngithathe lo phela oclose nami ukuthi ubani ubanjani close nomuntu onjani singiyasho nje in general how do you become close with umuntu ubona izenzo zakhe noma umuntu ophila nawe uyambona kuyazenzakalela awukuceli awungeke uze ukucele because umuntu ofuna ukuphila nawe umuntu ofuna ukuphila nawe uyambona lo uyafuna ukuphila nawe ongafuni ukuphila nawe you cannot run behind him ukuthi ekubeni umuntu ubone ukuthi akafuni ukuphila nawe ubangani umhlenge imali ubani umhlenge imali ngithe velo umhlenge imali wathi velo phela ngithi umhlenge imali ulokhuzana uvelo uvelo umkhaya wami 1 wase shop 2 uyele siqale naye umshikashika wenduna naye yes nomona nalenye indolo umhlenge imali anginawo umona kodwa ngithatha njengomuntu ofike kamuva njengimaze kamuva vele so abantu abafike ngemuva ubathandi not ukuthi angibathandi kodwa awunandaba nabo not ukuthi akulandaba nabo not ukuthi akulandaba nabo but uma fona ungikhethise ngizokhetha sekuqaleni ngani nasemsebenzini emsebenzini mangabe kuzodilizwa kusebenzisa ilifo uyazi yini ilifo last in first out oh is it yes. Not first in first out ngoba usuhlalile wena last in first out okay so you cannot take abantu abane experience kuqala ushiya abantu abafikayo okay mangabe udilize asokule asibhame s4 sinane lapha ku number 4 ithini igama layo ithi bakery okay yes eliphi ingoma yaqhuma kakhulu uthi amavukwana semaningi ayangidida ngaqala you are a fucking legend let me say that you actually have beautiful songs ngaqala ukuperform emcimbini ohlelwe uwe imvunge kambe yini le qala nqa yini le imvunge kwaku-event yakho noma ungayiphika khuluma into engaza angiyazi ivuke ngiqala ngavoti wami imvunge igama lesiraska please khona-ke limnandi lela culo khona i-event yahlele womunye usisi njengamanzi waya khona esiteka kunetha perform kokuqala kunetha yo inkundla yanyakaza yathi amavona asemaningi ayangidida okunye kusamgqumanyana okunye kusamjengisanyana that's a beautiful song didn't Gadla do the same song amavukane naye uGadla babGadla I love Gadla by the way ubhimba kamnandi I love Gadla uculo nje into I understand but imnandi walikhipha eliresponda kuleli lami nathi ayafana ncane nje alifani yena wayethi yena kakalona ke nevuka yes avelwa ke phela lo sibiza badalana sibiza lamavukane beautiful song amavukane asemaningi angidid number 5 which song do we have number 5 ngakhipha I Miss South Africa okay ingoma yaqhama kakhulu ethi amagquma amabili walala wangifulathela dalingenzeni wanginika bathi uyawubhala udode ngaphandle u-top 10 uMiss South African amaculo akho amnandi ngaphakazi lento uzifaka la ngaphandle ngathi uvela uvuke nje uthi green tie la ehloko uyakajala ehloko kwamlo Miss South Africa lapha yes Miss South Africa then ingoma ethi amagquma amabili yona yaqhuma kakhulu nenye ethi uyadlala mpembe uyamthanda umgqumeni usekabili sokwesithathu uze ufuna ushintsha uthi ngqum amagquma amabili not umgqumeni kasengasho ucishe phela wasi hayi phela umgqumeni kwayinkozi malanga hayi akwakuyisilwane lesiyana and ke ngicabanga ukuthi how was he a good yini ade nimthanda ngayo was he yini what that aura or that charisma umgqumeni ayenayo umgqumeni ufike wawushintsha uMaskandi okay nje ubona nje uMaskandi usu relevant kangaka umuntu asasaba ukudlala nathi umuntu wafika wawushintsha umgqumeni wawufaka kakhulu kubantu abancane uyena umgqumeni ngoba naye wayemncane emncane nje ecula into relatayo kubantu abancane mengibuka izithombe basho njalo phela osisi mina ngikwazi ukubona indoda ukuthi inhle noma imbi hayi ngiyamcasa ukuthi nje lo angikankingi okay ya ngikwazi ukubona indoda ukuthi inhle noma imbi kodwa ke izazi imthanda ke intokazi babe ngakabikho kazi ngimele bokazi ngimele ngiyanikhulumela la you satan you rubbish babe ngakabikho kazi okay kodwa ke izazi imthanda kakhulu intokazi ubale ntomazi senamile wema senamile ngithi ngimbone ethombeni senamile usiphezulu
I cannot choose lapho ngoba phela manje usiphe umakoti wakwaDludla. Sho ubuzoshuza yena. Ngoba ngiyamazi ngoba umuntu engike ngixoxe naye ngihlangane naye ngimazi. So if ukwazi uxoxa nami ungeke ungichuze nje mekuthiwa athi umuntu uMabhengu noma ngichuza isithombe. Phela ngizochuza isithombe ngoba phela ngikwazi. Ngazi isithombe sakho. Cha phela usija umoya wami uya connecta nomele. Ngwazi kanjani ngakaza sixoxe. Ngakwazi. Bengochuza usiphengi ngoba phela usiphengi ngiyamazi. Siyasixoxe noma nje ngisabudludla. Yini unesipam? Wewe esikakanani sona? Umazi phela mina udludla lo. Wale emakhaya naye. Wangapha insizwa nje yangapha emakhaya. Wasenkandla. Uge umzusise kahle. Yini aqasha lo mcimbi wakhe? Umlungu wami lapho ngiqasha yonke imicimbi. Oh bathi usithandela umcineka nje shame. Hayi phela umcineka ngithi phela uyena owangifaka umcimbi nokuqala na. Ngithanda ngawo you know ukuthi where's your proper bread is buttered une loyalty shame yami. Uyahlala. Kodwa khona ngifuna ukutshela yona ngogay. Uyahlala. Okay. Ngikho ngifuna ukutshela yona ngogay. Okay. Ube nokufika ezimbali ngisasebenza. Oh okay. Efika nokhulubuse efika lapha nje bezikhulu ugay uyena oqala wazi ukuthi ngizokhipha ialbum ngilapha ezimbali umxoxela uyena futhi wangqugqumezela kakhulu ukuthi hayi kufuneka ngizame emculweni ke lokho ethi wena ukubona lokufushana neyikhwama la nani yabo so nje insizwe nje leyo engisupporta kakhulu eintweni engisuke ngizenza iyasebenza ke nomcineka kakhulu. Oh is it? Basebenza. Hayibo. Ngibona nje bakhona ingoma kaZolonke nje ezoba khona. Okay. Yes, ugena umcineka abasebenzayo. Oh babangani. Babona abangani ngokwazi kwami. Ba abantu abasebenzisanayo. Watshola wasawona abangani? Hayi ukuthi nje angifeel ukuthi ba abangani. Basebenzisana lo. Cha kazangitshela. Yimina nje ngicabanga la. Ayeke ngaxoxa naye. Xoxa naye umuntu nawe ngixoxa nawe nje. Hayi asihlebe mina nawe. Asihlebi. Sazi yaxoxa. Kwele ngitshela ukuthi I'm loving this conversation. Une role enkulu ngoba uyena empela wangikhuthaza kakhulu ukuthi ngikhiphe ialbum. Zwelonke izwelonke ngomhla ka 3 June. Yeah, 3 June we are officially there ngomhla ka 3 June. We are broadcasting live. Mabhengu cannot wait to see. I was there last year. And yeah, nami ngizobe ngishaya ifollow lami lapha noKazi. Yeah. Upikiwe efolweni. Efolweni mina baphambili. Hayi. Nina efolweni why ni keep abanye abantwana? Akeke simkhiphi. Sekukhishwe ba? Nama ngikhipha umntwana last year. Ubani? Nangamfaka nathi nimfuni. Uba lo? Umthandeni. Hayi iphutha lelo. Hawu. Futhi wena kuthiwa wena ophethe iphone. Ngilona ngisho iGhosha vele iGhosha lapha uThokozani nobaba uShwi so ke how uShwi no baba uMtekhala yeah two different people abasakazwa namanje hayi angazi angazi angifuni uqamba manga akukho engikwaziyo ngalapha kodwa nje amaGhosha ethu ubhuti uThokozani nobhuti uShwi ibona kama amaGhosha bona ka angaphendula uma ukhona umuntu owakhishwayo ubona impilo engayabo le album yakhe 6 yeah Snares ithini yona after in South Africa ithi my story yeah sinaliculo lapha singakhona my story iculo laqama kakhulu ethi mawuze dude mawuze is a beautiful song ukula nogqirhile that one is nice engasingavele udula abantu nje ngoludlala That's why ngithanda icula ivaka nje likwenzeka ukuthi ngathi abona wrong joyla kabi ke wena uzokunyathela wena umdala wakho umuntu uthanda ukula vele ngithanda impi so those kind of songs mina they are my songs mawuzini awungizela no love song my story sawuthando lahlula thina sifuna lo mawuzini yeah beautiful song yeah nandi kakhulu mawuzini asiculelele ngizokubheka utatazela noqile utshele ukuthi ngisangena ngizongena vele ngingena ngizongena ukuthi hiyasha utatazela noqile hiyasha
Yasha. Kutatazela noqile. Yasha. Mambo salapho, you must be warned. So now let's say number 7 and then the latest one, 7 and 8, because still where's 8 man. Number 7 it welcome back. Buyephi kwaphela lokhu uhamba kahle nje uhamba kamnandi nje yeah okay Manje welcome back ithi i-album ethi ingoma lapho ikhuluma ngokuthi nje welcome back akushiyo kimi welcome back yeah isho kuba nango wesilisa uhamba nentombazane bayehotela ukuqala nqa bayikhiphile bazi ukuthi indoda yazi ukuthi okokuqala bengala mayefika lapha ehotela lapha ethi mkhiphela khona ngeke befike bendaba kulosisi welcome back vela solugogo welcome back yini ngiphambanisa kwakuyithwini lami leladlana akusimi indoda wethu manje indoda yabuza ukuthi hayibo kanti wena uqala ukufika la endlini la ekhaya iphile iculo leli elithi leli ngathi nokhola everybody oculayo sorry my memory is very bad leli ethi zitha zami leli lithi engcine ngayi album le oyilapha it's a beautiful song isho lithini lithi Jehova wami uyayiphula acula everywhere abantu lelo culo nkosami yeah ukuthi i-album yami le kule album ethi welcome back ingoma yagqama kakhulu ilena ethi ukipite nesalukazi hostela I know it. Keep it yes. Kodwa mncane kanje. Iyona ngoma ke. Isuthi ke ikhona ialbum engikhiphe S8 emva kwalo. Yeah. Le enelentuzane. Enale ngoma ethi Jehova wami uyayiphula. Iphume nini album S8? Iphume last year like August. Yeah, August. I know kusa right. August last year. Phela kwenyanga. Ngabo September nje. Okay. Khona ngilungiselela ngo September. Okay. Yeah. Don't you think Guys, I'm just saying because we're having a conversation. I don't have a problem nabacula abavele bathi kanje. But nginenkinga nomculo vele athi kanje, not just umculo only, like even if you're an actress or an actor, because mina personally I always feel ukuthi mosuke kanjena la wathi kanje, it's easy for you to come back. I always love abantu abafana nawe kanjena. Like I graph it's a I can speak about abantu abafana nobabu uwashela imhlobo ukuphupha lapho it's just not it's I know phela shame as an asking account uyafuna ukuthi kuthiwe like but your songs are beautiful lento kumele uyazi and then lo line ohamba ngawo right because usa relevant lamaculo or keep a second album usadlala namanje unamathela le right abantu they can still relate guess what usazodlala una 50 years that song. You know into engiyaye ngisho mina ukuthi ngiyawasaba ama occasion amakhulu into ezokuthatha ikubeke phezulu kakhulu in a short space of time yeah because ikulimaza mase kufanele wenze enye project abantu bafike bacabange balunge balindele okukhulu kakhulu ngaphela lokho kade ukwenzile so mina ngingathi ngisenenhlahla ngoba akukho engathi nje ukwenzile kwanga engathi mhlambe ikhona into engenza ngayo engibambelele kuyona cha akukho ngoba akekho umculi okengena studio athi ayikulokhu ngifuna ukucula ingoma embi ingoma usuke umuntu enehope ukuthi izongena abantu beyithanda so ke mina ngeke ngithi decide abantu so umusa nje kaNkulunkulu uthi angiphi ingoma engizothi mangabe ngicula ingene kubantu yabo because uyabona nje kule album engicine ngayo ziningoma nabayithandayo umuntu amageja walingana iglena exactly ile ngicine ngayo ile nguzoyiculo khona yes ingoma ethi Jehova wami uyayiphoqa izitha zami iyona ithanda ukuba national anthem lately from the same album baza abantu abaniclapping ngikhiphile khona ingoma esitrenda from the album engikhiphe ngom itrenda manje kodwa okay play ufuna ngilalela it wedwa okay I must listen to that one ethi wena baby nje kimi wena wedwa lokho kunye nje ngiyidlalela ngawo una haven't listened zoyibona zoyibona iwedwa yona trenda kakhulu ku TikTok njengamanje yes nje TikTok kakhulu cause ngisanda kufika kulezi zinto za TikTok ngibe ngispice uyasiza cause ingoma abantu bavele befune ukuyilingisa bona ezificulwa yibona then ilokhu komunye that's why isitrendanga sebeze bayicela nje ukuthi ngi-email ku radio stations bathi le ngoma siyitrenda kakhulu bacela ukuthi ingene kwi playlist
Uthini umbono wakho ngezimo ezikhona nezenzakalayo kule industry yamaskandi? Do you think lapho khona into ekumele niyenze kangcono compared to other genres? Do you think umculo wenu uthuthuke ngokwanele? Do you think nivuleleke izindawo ngokwanele? Inkinga ekhona mabhengu yazini ukuthi umculo wethu usathatheka njengomculo o-tribal like wamaZulu. Uyabona mase kulungele ukuthi sibe nendlela ukuthi siwenze ube nje umculo o-national njengama genre like ukuthi hip hop ngeke usho ukuthi yelo Khuzani yamaZulu yamaTswana yanani. Baba iMic Cam likhuluma ngakuyona.